ngoba indaba siyithola ngendlela angeke sazi ukuthi iqale kuphi le kodwa kunevideo enze umgibe engisola mina ukuthi maybe or mhlawumbe uyibhekise kumthandeni SK ngeke ngibe nayisho kodwa uzoyizola wena ivideo ngiyacabanga enye yama-post ewafakayo ile ebhalwe 2 days ago ethi impimpi lethu mabafethu uphuthi umdayisi. So kuma-comment section angazi bekukhulunywa ngani ke kodwa ke ivideo ke yiyo ke le engakusho mina kuma-Blue Nation ngoba ngathi ifana noKhuzani kakhulu nangendlela ke asencomeka ngayo ngithi ngayijabulile lento ma-Blue Nation kodwa khona uma kunokuphambana okukhona somewhere kulungile abaphambane futhi bawubuyisana kube kuhle kodwa ke ningayijabuleli lento alukho uthando olukhonjiswa elibhekise kuKhuzani la leqiniso ingoba nje kuselokho kuphambana kusekhona kwamanje siwazwile amavidiyo amaningi ebheke kuKhuzani ebizwa ngayo yonke inhlamba nangokuthi kama wakhe yabona nje akukho ade ngabizwa ngakho so ayonto into celebrate le kodwa nje ukuthi nibuke nje ukuthi lento izophelelaphi nidlela umculo wakhe kuKhuzani ivideo ke nansi ke Khuzani Khosikhona Innocent Mpungose woza ngeke mama woza hlala kule city mfethu enhle le nansi hlala la mfethu kule city enhle le bese kuthi lokho abakubiza ngembangi yakho lokho lento sindwa izinqa le esisidakwa lesi lokho abathi imbanga kaKhuzani benya nje befanisa ingane yakokhuba nesidakwa into edakwa utshwala ishaya abantu ayinendaba kama brand abo ekhuluma amasimba khuluma udoti ngabantu etshela abantu ayinendaba nabo kodwa lo umculi akahlala kulezi insimbi zerange lapha ngaphandle hlala lapha ngaphandle wena ukotela lapha ingqana lezi lana bafethu ake ngikhuluma amaqiniso la ngifuna ukuthi ujaje mawujaja ngifuna futhi nazi ukuthi yini into engixabanise enza ukuthi lenja le ibhale izinto enjena ngami uFacebook lenja le ngifuna ukuveza amaqiniso namhlanje ukuthi bengekho emudini yokumphendula ayangiqalela qala uKhuzani has a very good marketing management than lento le kanjani uKhuzani ufike wathi uzokhipha ingoma angazi okumhlakabani uyokhipha ialbum uyazwa wathi izophuma on that day uthi esesuka Khuzani ngiyayivuma mfethu imarketing team yakho mfethu akusumsangani wathi uKhuzani ngiyayidedela ingoma ngubani isikhathi ngo2 ayizindaba umhlaba wonke all ama provinces South Africa wawulinde ingoma kaKhuzani nabo bonke abantu abasebenza out of this country babelinda ingoma kaKhuzani ayizindaba umfana okwazi ukumaketha umsebenzi wakhe nowuthandayo umsebenzi wakhe ongadawa utshwala dakelwe emsebenzini wakhe ayizindaba ngisho I remember ngangisemsebenzini I kept on going ku YouTube ngibheke ukuthi uKhuzani usayifakileni ingoma zakhe ngisho ku Facebook I think it was about 1 o'clock or 12:30 wavela uKhuzani wapost ingoma esemotweni uyazwa le ngoma ethi angazi wena uzwelo mama wakho ngoba ukhulisa ngokutotosa yabona uKhuzani ngoma wayenza kwaungathi ifoni wayibambe kanje angazi kanjani but elokhe eshaya izandla kanje umhlaba wonke was watching him umhlaba wonke was waiting for 2 o'clock the whole world was waiting for 2 o'clock ilento ezothi ingoma zakho ziyaKhuzani kubelula ukushaya amamillion early then eza lento le cause sasilinde sonke u2 imagine abantu bebe ngaphandle kwesitolo belinde ukuthi isitolo sivulwe masivulwa bathi vuphakathi abantu ileyo nto uKhuzani ingoma zakhe wathi moyi edit zaricha u2 million very quick ngoba mningi umthamo wabantu akulindele ingoma zikaKhuzani on that day Khuzani your marketing team bhuti wami ngicela ukuthi uyiholele iyawushaya umsebenzi wawo bhuti wami
banika imali yawushaya umsebenzi wayo. Yes. So okwenza ukuthi kuthe makufika u2 o'clock savele sonke sathi bu khona sayidlala ingoma zakhe. Uyazwa indaba? And I remember kwakusemini kanti intambama ngizohamba sinana no baby siyodla out on that day. Mangibuya ngenza live. Hey, kwangithatha isikhathi esincane kwi-album kaKhuzani ukuthola ingoma emnandi engiyithandayo. Le ngoma ethi ebunzimeni for me was the first song engayipick out immediately. Sengibrowse through ingoma zika Khuzani. Yes. La ngoma ngayidlala ngenza ngaya ama video. Hey, lalelani ke. Wakhipha lokho. Hey. Thema khipha. Hey, afuthi mina ngisipost isigekhe mina. And angizenzisi mina. Thema khipha Nkosi yami ngathi we umsangano nje wengoma. Angudlali mina uToto nje. Ngavela ngathi we baby angitshene. Kambe yiphi indawo eNswempu eSwaziland? Wangitshela uBheki ukuthi hayi baby indawo eNswempu ile ngeke ngisho lapha ehotela esesilele kulona. Yala ngavele ngabhuka. Ngavele ngasenda i-email ngagooglisha ngabrowser ngasenda i-email banginike invoice ngakhokha. Ngathi baby asambeni. Cause angifuni ukuforce into engekho. Wena lento le. Into amele uyibonge. Ubombonga umfana wasenkandla owakuphushela isigekhe sakho. Kumanje nje sikubantu lamasimba akhe engoma ingoba yaphushwa umfana wasenkandla. Ake sithembe ukuthi kukhona mfowethu omzame ngakho. Ukuthi umfana akwazi ukuthi aphile naye. Ngoba udoti kabona awukhokhi. Sis. Ukolodo umufi. Mhla ka 26 November senza icall nawe. Kuyimi nguwe nomufi. Wena usangibiza ngobhuti wakho wena. Hayi manje ngoba usukhuluma kanje nami. Usathe bhuti umgebe. Wathi nomnikileni umfana imali yakhe. Akwazi umnika umfana imali yakhe. Uzuyibona ukuthi uyinja kanjani. Uyinja. Wena. Lo muhlwa lo. Lala intombi zamanje aziyifuni vele njengamanje azufuna umkhamo zifuna imali. No wonder umama kaM wabuyela emuva wabuyela kuwe ngoba vele uyazi laphana wayithola impahla le olundi kwakhumalo. La kuwena uzodlela imali vele kwasho ukuthi umuhlwa alithi indaba vele ayikho indaba yakho wena. Lokho nje ngifuna ukwazi ayikho indaba yakho wena mfana wena. Mina ngwesaba ukuya nokubuya ngequpha ngwesabi futhi ayikho into empilweni yakhe ngathi ngiyayithanda ngawe. Ayikho. Okunye ke futhi ngicela nina abantu la ku TikTok yekelani ukucompare umcimbi kaKhuzani nomcimbi walento le. Umcimbi kaKhuzani wawusendaweni ephakeme wayibhuka indawo mhlawumbe wakho u150k ukubhuka nje indawo kuphela. Lo wahamba waya enduneni wayothi baba bengicela ningipheni enduna bengicela ukubeka amatenda ami lapha. Abantu babebhoshe emaqeleni kumanje induna iyakhala ngamasimba agcwele lapha bebhosha khona abantu amashowe nje lutho. Yes, so awukwazi ukuyicomparison nalomfolo walenkandla. Njengamanje ke angithathe side manje ngumgibe nje oyimele angithathe sidalo manje. You cannot compare umcimbi wakho onambungulu nomcimbi kaKhuzani. How? Umcimbi wasobhuqweni. Ba nosizwe Ndlovu nje bethu bangamahlathi nje. So ngathi ufuna ukuhlala kwi VIP. Na VIP yini lamasimba lawana. Lento uhlala echain. iVIP VIP yakhona awuhleze echain. Ugqoka echain. So namhlanje nje yekela ukuyifanisa nokukhulu kuKhuzani. Khuzani akadakelwa kwimedia. Akasanganeli uKhuzani kwimedia. Phuma nje uKhuzani awusobe wafika kwilevel eKhuzani yokuyiphatha. Khuzani uyakwazi ukuyiphatha I represent and a present ibrand yakhe kwi social media akafani nawe. Ungaphinde uyifanise noKhuzani wena mbungulu wena.
phuma nje uKhuzana phuma nje phuma uphele uKhuzana akafani nawe hamba uya kwi media I'm sure una umuntu esifazane othandana naye uzosisanganela uzimdola la uzothi izinqa ngazi ozenza kuphi na kuphi emaceleni oshaya cima uqonda ukuthini enganeni zakho ngoba usele uqonda ukuthini go baby mama mina ebadala wendoda mina ngizele mina ngane ingane eyiningi and angifuni isex life yami yaziwe abantu abaclose nami wena uyotshela imedia ukuthi wena wawulala nozimdola tshela imedia ukuthi sinqa ngazi sinjani yes yabona angeke ubone ukhuba enza lo masimba lawo angeke nje umbone wena into ukuthi uyaqhoma ngathi awuchomi uyalahla even more uyalahla zininga I wonder why you still have those sponsors sponsoring you someone oyiphethe ubuhlathi nje ngawe uyimbungulu kabi namfana wena uyimbungulu kabi wena mfana wena so namhlanje nje wazi ukuthi wena uyinkosi eyimbungulu wena umgibeke lo mfana wami iyafunakala imali kamufi baba khokha imali kamufi uma ungafuni lokho ngizodedela ama voice note mina angisangani phela mina ngodela ngempela futhi kufunakala imali kamufi baba ngikunika 15 days ukukhokha imali kamufi ngiyazi nokwazi ukuthi kwakumalini yeah 15 days yafunakala imali kamufi namfana uthanda ukubukwa danko school out